Wela balinzi usithandwa sami, ngiyangicela uye ekhaya. Noma linzi usithandwa sami, ngiyangicela uye ekhaya. Ningizimu Afrika ngibingelele kuphi nakuphi la umbukele sibukele khona. Lo bingelela abathi uKings College mfana waphansi lemtuba ladaba khona esigodini sasogengele. Kanti-ke bafethu la uhlelo sithi azibuye emasisweni laziveza khona amakhono abantu. Uma uthinta nje into echitha isintu sisho khona sithi ngobuzwa nje sithi azibuye emasisweni ngampela imvelaphi singalahleki isintu ebantwini. Lokho siyakhuthaza kakhulu singabantu abamnyama. Bafethu nginithembisa ukuthi nje namhlanje nginiphathele iciko futhi nakhona elacula uMaskandi laphansi lemtuba abanye abathi iqhule lihle. Owakasikhosana ngumfana kodwa angeke imchaze kabanzi uzoyichaza yena mayisefikile lapha. Ngampela lapho ushaya ingoma emnandi nizoyizwela nani. Njengamanje ake sithi shelele edolo masibuye uzobe sekhona uqhule lihle. Ngine la nemtuba Hustlers yona ongayikhona ukuyithola ku Facebook Mtuba Hustlers, Instagram, YouTube ungakhohlwa ukusubscribe nithi Mtuba Hustlers. Kunjalo-ke mbukeli ngasekhaya usefikile-ke lapha iqhule lihle njengoba bengithembisile ukuthi umfana udabuka phansi le emtuba edashi isigodi la kuvela khona. Bafethu ngale ngokunanaza ake siyibuze insizwa kunjani insizwa yakithi? Ngiyaphila futhi ngizwa kuhle. Hayi ngiyaphila nami ngokubona nje impilo isidudla ngane yakwethu bungabuza okunye. Cha ngale kokumosha isikhathi insizwa abantu bayayibuza ukuthi uqhule lihle ungubani. Nakho lokusizwa iqhule lihle mhlawumbe ubachazela ubanike isithombe ukuthi ungubani uqhule lihle. Ngaphambi mhlawumbe ngibachazela abantu ngizofisa ukuthatha ithuba ngibingelele umphathi ohlelo ngibingelele nabo bonke abantu emakhaya abathi bahlala nje bayinesikhathi sabo babukela uhlelo. Uqhule lihle usiphelele Bravement Sikhosana umfana khona wasemtuba endaweni yaseDashi. Oh ya udabuka phansi eDashi la sivela khona mina nawe sivela endaweni eyodwa umkhaya futhi nawe sizoyakithi ngoba niyizinsizwa lapha iyachaza ukuthi ifuka phansi le mtuba eDashi. Ngifisa ukwazi lapha insizwa yakithi ngiyabona usendimeni yomculo kaMaskandi. Uqale nini ukucula uMaskandi? Iqhule lihle liqala ukungena endimeni kaMaskandi bekunyaka ka-2017. Oh uqale ngonyaka 2017. Uzungene kuMaskandi yini lena engaka ekhwehlile nekudonsela ekuthenini ukhetha uMaskandi iminingi kangaka emculo kungayikhetha? Shuthi nje kusukela ngikhula uMaskandi wona umculo vele ebengulalela nanokuthi benginothando lawo kodwa bengayitsheni ukuthi mhlawumbe kuyoze kufike isikhathi la nami sengibala khona nabanye abaculi. Ngiyakuzwa mhlawumbe singakahambi kakhulu singaze sishone phambili kakhulu kanti kusale emuva umbukeli lapha ekhaya uyayibuza ukuthi leli igama iqhule lihle lisukaphi imvelaphi yalo ngempela. Nanokuthi-ke ngiyawuthanda lo mbuzo ngoba ngibuzwa umuntu oyinsizwa engikholele ekutheni ekukhuleni kwakhe ukhule eyigida ingoma. Uma ugida ingoma kunabantu okuthiwa amaqulu. Labo bantu bathola ey'nhlangothini bekulayini. Umsebenzi wabo ukuthi benandise becontrol ulayini ukuthi uhambe kahle okuyibona abantu abasuke bebheke kakhulu. So igama lithi iqulu liqhamuke lapho-ke nami la kuMaskandi ngizele ukuzonika abantu into enhle nemnandi abangayazi abazoqala ukuyazi. Leli lihle lihle-ke ngeke ngilichaze kakhulu igama nje liqhamuka kimi emzimbeni ngicathi nawe uyangibona ukuthi vele ngimuhlelile. Oh hayi ngiyakuzwa insizwa yakithi ngiyayizwa insizwa lapha iyaboka ithi hayi cathi ngiyayibona cha ngiyakubona insizwa yakithi cha. Ngoba ngiyakuzwa ukuthi umuntu okhule egida ingoma vele uyigida ingoma emakhaya angithi. Manje ekugideni kwakhe ingoma yini ekhetha ukuthi ushiye laphana engomeni uze ngapha kuMaskandi yini lena engake kuyilandela kahle kahle ngifuna ukuzwa ukuthi ubani lo muntu lo okuyena othema umbuka la kuMaskandi wabona ukuthi yazi ngiyasithanda isitayela saleya nsizwa nami ngingafisa ukuthi ngingene lapha kuMaskandi. Ziningi insizwa engithe mangilalela kwazi kwaba nento efika kimi efisa no lento abayenzayo ngathi ngaze ngiyenze nami. Lapho ngingabala umkhaya uDumazo kwaMhlongo ngibale nje insizwa le kwaJikijiki umfoka ngubane nensizwa semdletsheni ukuphosa kwenyathi. Oh hayi ngiyakuzwa insizwa yakithi kuyezwakala cha insizwa ngalena-ke engifisa ukwazi la njengoba usushilo ukuthi ufike 2017 emculweni ngiyafisa ukubheka la ekuthenini usuney'ngoma ey'ngaki ngabe isikhona mhlawumbe i-CD? Iy'ngoma zikhona noma zingakafiki esibalweni okutheni la khona ungabiza nge-CD. Oh hayi ngiyakuzwa nsizwa mhlawumbe njengoba uqhamuka phansi endaweni yasemakhaya
mhlawumbe uyayithola isupport emakhaya kunjani ukubona isupport mhlawumbe uma kunemicimbi niyabizwa ey'ndaweni ey'kanjani? Isupport siyayithola noma kungakhona-ke nje into mhlawumbe emangazayo ngaleyo ndlela leyo, kodwa khona okuncane nje lokho khona siyakuthola, kuyasijabulisa futhi. Kuyezwakala nsizwa. Mhlawumbe engifisa ukukwazi mina la nsizwa yakithi, simngaki mhlawumbe imicimbi osuke wayidlala selokhu ufikile endimeni yomculo waseMaskandi wabonakala lapho ukuthi uma ufika khona uzwe ukuthi no, yazi lana ngifike kwamnandi ngajabula abantu bangithokozele. Yimuphi nje imicimbi mhlawumbe ongayibala noma yonke imicimbi uma ufika uyafika uzwe ukuthi hayi no, abantu bangithokozela, kusho ukuthi bayayizwa lento ingoma oyidlalayo. So uzwa kanjani esimeni esinjengaleso? Uma ngathi mhlawumbe yonke imicimbi engifika kuyo kufike phambi kahle, ngabe ngikhuluma iphutha ngoba iy'ndawo ayifani futhi abantu ngeke beze bebone ngokufana. Hayi kuyezwakala nsizwa yakithi. Njengamanje ake mbukeli, ake sithi shwe ngasey'tolo sithi ukuphuza amanzi, nawe-ke lapho ngikuthembisa ukuthi njalo khumbula ukuthi masibuya insizwa izobe sidlala khona lapha iy'ntambo zayo, ngoba ithi ayishayeli iy'ntambo, kodwa-ke khona umuntu ehamba naye ethe cha yona mthintela iy'ntambo. Masibuya nje izobe seyikhala bukhoma iy'ntambo, kuwona lapho sithi Mtuba Hustler TV show, asithi shwi. Samana Makaba Facebook, umasipasajini lona, ifuna ukubhuka istudio, zokuxhumana ku-Facebook, Instagram, Twitter, uthi masipasajini R, ifuna WhatsApp number ekhona 076 474 0640, nawo uza kakuthini shayela beats, shayela ingoma, yokuthi ibe mnandi siyabonga. Ngempela bathi intetho iyanconywa ngani zakwethu. Cha, ngiyayizwa ingoma nsizwa, ngiyayizwa ingoma. Cha, hayi ziyakhala mfethu. Cha, imnandi le ngoma ngempela usho uyibhale kanjani, bekwenze njani usibhala le ngoma? Ngicazi nje nanokuthi-ke mhlawumbe iy'ngoma enginazo mina isikhathi esiningi iy'ngoma zothando, ngoba uma ngikhompoza ingoma ngihlezi ngisesayidini labantu abathandanayo, kangukuthi-ke mhlawumbe bayongixolela ngabantu, ngeke ngize ngibe sesayidini ley'shimane ngoba leyo mpila yona mhlawumbe impilo engiyengayiphila into engayazi, ngihamba entweni engiyaziyo. Hayi ngiyakuzwa nsizwa yakithi, kuyezwakala. Mhlawumbe-ke omunye umuntu uzothi cha ngiyayifuna le ngoma, ngiyafisa ukuba nayo. Ngabe siyatholakala mhlawumbe laphana ey'nkundleni lapha lezi la kuthola khona umculo? Ngicacise nje ingoma ayakabikho, ingoma esasey'nhlelweni zokuthi igcine iqhamukile ukuze igcine ifike kubantu. Alright, hayi insizwa ithi ingoma ayikho. Kanti-ke lapho mbukeli wami nami ngikhumbuza ukuthi lapha singumTuba Hustler TV show, nathi siyatholakala njalo lapha ey'nkundleni zezokuxhumana kuzo zonke nje uthi Mtuba Hustlers uzobe ususithola kanjalo. Insizwa yakithi lapho ngaphandle ngiyafisa ukubheka lapho ukuthi ingoma ayikatholakali. Mhlawumbe zingaki iy'ngoma osunazo? Iy'ngoma ey'khona njengamanje zine. Zine iy'ngoma ey'khona. Okay, zonke lezi ngoma nazo ayikatholakali mhlawumbe ey'nkundleni. Ngoba lezi zine-ke ngiy'bhalile, uma uyifuna nje uyangena ku-Jukebox World, ufike ubhale ukuthi iqhulu elihle zobe seyivela zona ngokwehlobo zazo. Hayi kuyezwakala nsizwa yakithi. Cha, abanye abantu-ke lapha mfethu mhlawumbe njengoba ubona kade sivalelekile sikwi-lockdown, wena ngokwakho ukubona uzizwa unjani ngoba sethe uhulumeni cha siyasha manje siya ku-level 1 silapho siyakhona siyayivulela imicimbi, uzizwa unjani, ufila kanjani kuleyo mizwa leyo? Lokho kuyangijabulisa kakhulu ngoba ubhubhane lelu ehlasele amazwe limaze kakhulu umkhakha wezomculo,
ngoba baningi abantu ade beyiphilisa ukuthi behambe imicimbi abaculi njengamanje mhlawumbe umculi ngathini uphila ngomculo kuphela mhlawumbe akukho okunye akubambile so uma kuvaleleka imicimbi lokho kuchaza ukuthi impilo yakhe isimile ukwehla ke-level 1 kuchaza ukuthi mhlawumbe imicimbi izovulwa nathi sizokwazi ukuvela kubantu sibakhombise esimnandi siphethe ngiyezwakala cha lapho mbukeli nami ngikhuthaze ngempela bafethu ukuthi sesikulevel 1 akusho ukuthi ubhubhane lwe-corona into esiyiphelile cha bafethu asiqhubeke njengenjwayelo njengomthetho kaMose siqhubeke nokusanitizer sifaka ama-mask mhlawumbe nje insizwa yakithi ngale kokumosha isikhathi siyakubona insizwa encane esazamayo lapha emculweni mhlawumbe ngabe unayo mhlawumbe umuntu okuphethe mhlawumbe njengomphathi wakho njengamanje ngiphethe mina konke okuthinta umculo kudinga ukuthi mhlawumbe kube yinto eqhamuka ngasephaketheni lami ngiyazenzela nje anginawo umuntu okuphethe okuyinto ebuhlungu kakhulu-ke leyo kanti masingamaciko yabona uma uyiciko lapho usazama kuyaye kufuneka ukuthi kube khona umuntu okuxhasayo mhlawumbe athina wakho amazwi okuyicelela nje ebantwini ukuthi no loyo nalowo osesikhundleni noma lowo ongakhona ukufaka isandla ngalokhu anakho akwazi ukufukula nawe uveze ikhona lakho ujabulisa abantu ngiyacela nje kubo bonke abantu abadla izambane likapolo ababukela ukuthi enginike nje ithuba kukhule ngiyokwenza ngoba engikwenzayo isitayile engidlalayo mina isitayile nje abantu abangasazi uma ngicula ngathi nawe uzazi uzwile ukuthi yizilayo nje mhlawumbe akekho umculi ongakudinga ukuthi mhlawumbe uzulalele nokuyafana nalo so ngiqonde ukusho nje ukuthi uma enganginika nje ithuba kuningi ukukhulula esingakho ngiyezwakala nsizwa kwethu mhlawumbe ngiyafisa ukubheka lapha ey'ngomeni zakho lezo sunazo ukuthi usebenzisane nobani kulezi ngoma lezi obani abantu obusebenzisana nabo engomeni yokuqala ethi ngiyakuthanda dali ngisebenzisane noSicelo umfowamkhwanazi ngacela enkosini umfokathethwayo kweyesibili ethi lalani kahle ngisebenze noMenziwa umfokaxaba kwaba yisithathu ethi usiyatatazela ngisebenze noMenziwa futhi kwaba sekuyile ethi ngiyekhumbula ekhaya ngihamba ngedwa ngenzakala istudio kukhipha kuso isona siphi eyokuqala ngisebenze e-NQO kwathi lezo ey'ntathu ngisebenze e-SM studio mhlawumbe ey'ngomeni osuyikhiphile mhlawumbe ngokuzwa kwabantu njengoba usukhiphile phela uma ukhiphile uliciko ukuzwa ukuthi abantu bayizwa kanjani bayithanda kanjani ingoma yakho wena uzwe kanjani uthe uma uyikhipha lezi ngoma wawubona unjani umuzwa ebantwini ngicansi lokho kube yinto engigqugquzela kakhulu ngoba ube kuthiwa mhlawumbe akuyona into engafikanga kahle ngicansi ngabe lezi ey'ntathu ey'landelele yokuqala zikho ngabe yinto mhlawumbe engabe ngishiya phansi hayi kulungile-ke lapha nsizwa yakithi cha ngaphambi kokuba sihambe siyengomeni le ozodlalela yona njengamanje sesivala sesibheke ngasemakhaya ngiyafisa ukubheka la nsizwa yakithi ukuthi wena njengomculo ngoba ushilo wathi ubukela laphana komdumazi omjijelwa kanye nabo laphana omthandweni iy'nsizwa sezimkantsha ubomvule ndima le ngiyafisa ukubheka ukuthi kusukela manje kuyaphambili usibona ukuphi ezingeni kusukela manje mhlawumbe kube iminyaka eyalawo 5-6 ngiyibona ngikude kakhulu ngoba lokho ngisho ukuthini indlela engisebenza ngayo iyangivumela impela ukuthi ngifike la ngakhona mina ngisebenza ngokuthule ukuthi igama lami lihlezi kubantu futhi lokho ngikwenza ukuthi ngifisa leli kubantu ngendlela enhle hayi ngendlela embi nsizwa kithi sekufika lapha ekuthenini-ke ngibuze lo mbuzo abanye abaningi baye bewubalekele-ke ngenxa yokuthi odadewethu bayebuye bekhale ngapha emakhaya insizwa lapho ngiyafisa ukubheka ngoba insizwa ngathi sekukhulakhulekile ngabe ikhona yini umuntu lapho ngathi usethathile ngakhona nguphendule nje kalula lo mbuzo wona amanzi afudumele ngiyawathola amanzi afudumele ngiyawathola njengezinye iy'nsizwa kodwa phela ngiyahamba amehlo nje awavaliwe ayaqalaza kakhulu ukuthi amanzi ngiyawathola mhlawumbe angiboni khona la ngomphazamisa khona lo kunjalo-ke mbukeli wami-ke lapha ngasekhaya njengamanje sekuyisikhathi sokuthi insizwa isiphe-ke laphana ingoma yayo le ezovala ngayo kodwa ngaphambi kokuba sey'ngomeni angifuni ukwenza iphutha laphana singayibuzi insizwa ukuthi itholakalaphi mhlawumbe ikhona umuntu obesethe ngiyafisa ukuyixhasa le nsizwa ngifake isandla ekutheni ithuthukise ikhono layo mhlawumbe insizwa ama-social media utholakala kuyi kuphi nakuphi ngiyatholakala ku-Facebook siphelele iqulu elihle sikhosana khona futhi nepage iqulu elihle SA ku-WhatsApp ngiyathola ngakhona 072
Leyo namba iyafonela, uyaphinda uyakhona futhi ungifonele nambeni ethi 072 1013352 Njengamanje kukhulele ihle bekumnandi ihle nawe insizwa yakithi sekuyisikhathi sokuthi sithathe imithwalo sibheke emakhaya beke kushiyo kuthiwa ungapheli kuyahlola amazwi akho ngensizwa ukuthi okuyibongela nje siwumtuba hafla nakuyibongela nje babukela abadela isikhathi sabo bashiya phansi amabhodi bazokubukela nayo insizwa ize bayathulela ngomsuka nanokuthi imvelaphi yayo isukaphi. Ngizoqala nje ngibonge kakhulu umuntu bahasla ngokusebenza kanzima ukuthi uveze amakhono ethu njengamaciko esisakhula bese ngibonga kubo bonke abantu abadela isikhathi sabo bebuka inhlelo. Ngiyacela-ke nababukela emakhaya ngoba bazi ukuthi ihlaselwe ubhubhane le-coronavirus beqhubeke besanitize behlamba izandla begqoka amamaska ukuthi sesiwelele ku-level 1 akusho ukuthi igcwane seliphelile likhona futhi liyabulala. Kunjalo-ke mbukeli wami njengamanje nami ngingusikhondla-khondla unogwaja ozikhundla ngoba njalo bathe bayoxoshela kabhobozi uye waphumela kwasegolweni ngibe sengithi khulumani mabhizi kadandeling cha bafethu bekumnandi siyindaweni sekuyisikhathi sokuthi nami ngiphindele ngasekhaya ngikuthembise futhi ngithi ahlangane futhi ngokuzayo ngesikhathi esifanayo.